Ngithatha leli thuba ngibonge lo msebenzi esiwubona phakathi kwethu esiwenzelwe uNkulunkulu. Siyezwana? Abangangizwa kahle ngizocela kulaba abachazile. Siyezwana? Angazi ukuthi ngingabonga ngini. Ngathi ngiyayicawula lokho ngiyibona namhlanje. uNkulunkulu amandisele. Kanjalo futhi noma ngiyababonga nabo. uNkulunkulu angathi angabeka isandla sakhe esikhulu somusa phezu kwamakhanda ethu. Nibusiseke ney'ngane zethu enyangeni. Sifunde ukuthandaza. Sibize amagama amathathu. Noma sekunzima kangakanani, uNkulunkulu uyosikelela emindeni yethu. Bese kodwa-ke nenkonzo yanamhlanje sibonge futhi lezipho iy'ngane ezizelwe namhlanje eJerusalema. Bazelwe abapostoli enkonzweni kaKristu. Ngicela ukuthi ngithathe iculo lenkonzo elivuthayo. Siyambonga uNkulunkulu samukela uphephe. Siyezwana? Shine. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando uNkulunkulu abusise konke egameni laloyo owasifela ebathina wasishiyela ukuphila okuphakade. Amen.
Shut